Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelo 130 inkosi busekuphama kwebandla. Sibuthene lapha ebusweni bakhosi ake sibuthene ebusweni bakhosi sincinda izebelezi lakho awusilinde sitshele zonke izizwe awumkhondo awezilanga sitshele zonke izizwe ofunwa ngabalithandayo awubavule izinhliziyo zabo bafunwa ofunwa ngabalithandayo awubavule ofunwa ngabalithandayo awubavule izinhliziyo zabo ofunwa ngabalithandayo awubavule lingene ingathiwa ezinhliziyweni awungalingene ingathiwa ezinhliziyweni balithande baligcine awungelo ilizwi lakho balithande
Balitane Hello. Oh, Balitane, Balitine, hello, hello, Lizia, Balitane, Balitane, hello. Sanibonani, sanibona makolwa, nina, sanibonani, sanibonani makolwa, nina, Azopata, Elilizi, Azisinde, Azopata, Azopata, and your troubles Masbo. Amen.
izihlabelelo zikaShembe umprofeti noma amahubo kaShembe umprofeti ahlukile kuna wonke amahubo ongase uwathole ezinkonzweni eziningi ngoba uShembe wayengagcini nje ngokuhuba noma ngokuhlabelela kodwa wayikhuluma wayifundisa wayishumayela ngamahubo owayewahuba lamahubo kaShembe ayafana namahubo kaDavid umehluko ukuthi akaDavid asiwazi wahuba kodwa la kaShembe siyawahuba sibuye futhi sishumayele ngawo ngoba akayiwonje amahubo kodwa ayimfundiso ayintshumayelo ayakhuluma ngifundile incwadi eziningi ezibhalwe zifundiswa zikhuluma ngalamahubo kaShembe ziyasho ukuthi akakho amahubo azekayo emhlabeni ongawaqhathanisa namahubo kaShembe ngaphandle mhlawumbe wamahubo kaDavid aseBhayibhelini ngoba lamahubo kaShembe ayakhuluma ayafundisa manje ungathatha amahubo kaShembe wodwa wafunde ukuthola konke ukutholwa ngamahubo nje uyakwazi ukuthi uthole sonke isisekelo senkolo yalobu uNazaretha ngokufunda nje amahubo ngisho ngabe kuthiwa ayikho imithandazo kodwa amahubo ayixoxa yonke indaba lesi hlabelelo sithi sibuthene lapha ebusweni bakho Nkosi sincinda izembe lwezi lakho sincinde ngokugcina uShembe ke waye eyimbongi uShembe waye eyipoet ukukhuluma kwakhe kwakupoetic ukukhuluma kwakhe kukhuluma kwembongi uthi njengoba silapha njena siphambi kwaNkulunkulu sizolalela izwi lakhe bese kuthi uma sesilalele bese kuthi uma sesilifundile bese siledlulisela ezizweni zonke sitshele zonke izizwe ukuthi izwi likaJehova lihamba kanjani imithetho kaJehova ihamba kanjani inqubo yokukholwa kaJehova ihamba kanjani kodwa uShembe uthi sitshele zonke izizwe umkhondo wezwi lakho ngoba izwi likaJehova lifunwa ngabalithandayo obabethi mabelilalela bese bevula izinhliziyo zabo lingene kuzo bekuzwe lokhu kukholwa belizwe leli lizwi likaJehova belizwe ngaphakathi kubo kodwa lokho kwenzeka kuphela kwabalithandayo uthi lingene lingathiwa ezinhlizweni zabo uma umuntu esengenwe izwi likaJehova uma umuntu sengenwe ukukholwa kaJehova akabe safuna lutho olunye olungase limuyise
kuleli zwi likaJehova. Uthi-ke balithande baligcine lelo lizwi lakho. Bakuthande ukukholwa kuJehova. Bagcine ngaphakathi kubabuse. Uthi-ke uShembe sanibona makholwa nina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwi zisinde zonke izizwe. Ngiyalithanda kakhulu leli vesi. Sanibonani makholwa nina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwi zisinde zonke izizwe. Uthi-ke uShembe njengoba nilapha nje, njengoba ningamakholwa nje, nizitsha ezinhle zasezulwini zokugcina lokhu kukholwa kwasezulwini. And ngani izizwe eziningi ziyosinda? Ngani? Ngoba niphethe izwi likaJehova, nizitsha ezinhle zokuphatha izwi likaJehova. Njengoba silapha nje ezulwini sizitsha ezinhle. Njengoba silapha nje uNkulunkulu usiqhenya ngathi. Kwesinye sezihlabelelo zakhe uze ethi uJehova useze wahloba kathathu unyaka umunye ngalobu buNazaretha kumazulu onke. Ngijwayele ukusho ukuthi ubuNazaretha kuyinto enkulu ezulwini, uma kodwa kubuNazaretha okugcinayo. Hayi ubuNazaretha bengubo emhlophe, kodwa ubuNazaretha benhliziyo yakho. Ngoba umuntu uba iNazaretha ngenhliziyo, hayi ngengubo. Umuntu uba iNazaretha ngezenzo, hayi ngokuthi uswenke kangakanani. Njengoba sike sibone abanye abantu sebeshintsha ngisho iNazaretha beyenza into yasemhlabeni. Kanti lento ine pattern yasezulwini kuphela. Uthi-ke uShembe sizitsha ezinhle zokugcina izwi likaNkulunkulu. Sizitsha ezinhle zokufundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Uma esegcina uShembe uthi niyothokoza ngokubongwa, nibongwa nguSimakade ngokugcina leli lizwi zosinda zonke izizwe. Ekugcineni umuntu nomuntu okholiwe ngempela, hayi othi ukholiwe ngoba phambi kwethu, kodwa ukukholwa ngempela kusho ukuthi noma ngabe uwedwa ufile ukukholwa, noma ngabe uwedwa ufile ipresence kaNkulunkulu, ukuze ukuthi ngikholiwe, uzwe ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu. Kungababikho umthetho kaNkulunkulu okusindayo. Wonke umthetho kaNkulunkulu uenjoy, ungene enhlizweni yakho. Yikho nje ethi uNkulunkulu mthande ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke, ugcine imiyalo yakhe. Mthande uNkulunkulu. Awukwazi ukukholwa kuye uma ungakamthandi ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke. Ngoba uma usumthanda ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke esengaphezulu kwabantu basemhlabeni, ayikho into kaNkulunkulu ebalukhuni kuwe. You enjoyed everything
ngoba uNkulunkulu uba ubaba wakho, uNkulunkulu uba umama wakho, uNkulunkulu uba umsindisi wakho, uNkulunkulu uba yiyo yonke into kuwe. Isihloko salentshumayelo sithi uJehova ungumsindisi walabo abamkhonzayo. Kunomkhubana omubi engicabanga ukuthi uyaye ufikele abantu ababi. Kodwa uNkulunkulu usathane uma esezokwenza uba mubi uyaye kwenze ube isilima. Ngoba uyayenze into engawakho umqondo. Ngiyangithole lapha sekunabantu ababhala kakhulu bebhala ngesihloko engizokhuluma ngaso. Angikholwa ukuthi kudinga ukuthi uze ushumayele ukuthi umuntu azi ukuthi asikho isidingo sokuthi uzukhulume indaba ende ukhuluma ngesihloko. Kodwa lowo muntu osukenza kanjalo usuke ezama ukuphazamisa. Ayikho enye inhloso ngaphandle ukuthi usuke ezama ukuphazamisa ngoba ukhuluma kanjani ngesihloko ngoba awumazi lo muntu ukuthi njengoba ebhalele isihloko uzokhuluma ethini. Manje ukhuluma kanjani ngento ongayazi ngoba lo muntu usuke ezokhuluma wena mawufuna ukuphawula uphawula ngecontent hayi ngesihloko. Kodwa abantu abangena umoya kaSathane ubabona ngoba begijimela isihloko bese bezophawula ngaso bengasazi ukuthi bathini. Bakhona sebentshela angazi noma suke betshela mina noma basuke betshela abantu kodwa kusuke kuzokhuluma mina bese bengitshela ukuthi hayi uJesu waye ebasindisa abantu. Ngamanye amazwi angingasho ukuthi uJehova ungumsindisi walabo abamkhonzayo ngoba uJesu wayebasindisa abantu bonke. Noshembe uyabasindisa abantu. Nenyanga ziyothi nathi siyabasindisa abantu. Nezangoma ziyothi nathi siyabasindisa abantu. And zikhuluma iqiniso. Kodwa lo muntu ubhale ngendaba kaJesu noshembe nezangoma nenyanga akayazi icontext in which engikhuluma kuyo ukuthi mangikhuluma ngokusindisa ngichaza ukuthini. Okwesibili awukwazi ukuthi uma uphila kahle ekhanda awukwazi ukuthi uma ngikhuluma ngoJehova bena uzophilisa uJehova ngoJesu noma ngoshembe. Lokho kuchaza ukuthi khona ongalungile kahle ekhanda lakho ngoba lapha ngikhulume ngoJehova. Ngamanye amazwi wena uphikisa uJehova ukuthi hayi uJehova akakwazi ukusindisa abantu abamkhonzayo ngoba uJesu wayebasindisa abantu noma bengamkhonzi. Uyabona ukuthi akasile lo muntu ekhanda. Kusho ukuthi kwalo Jesu lo akamazi kwaJesu lo ukhuluma ngayo. Ngiyafisa ukuthi okokuqala sizibuze ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani? uNkulunkulu ukhonzwa kanjani? In general. Manje ngase kufike ingane yakho ethi mama sengifuna manje ukukholwa. Sengifuna ukukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu ukhonzwa kanjani? Ungayiphendula uthi ukhona usihlempanza la akekho.
bakhona abantu abangamaKristu la ngebephamisa izandla amaKristu ilunga lalo mabandla. Mama awuze phambili hamba kuye bodwa beka ngapha kimi. Mama ungumKristu uyasonda naba abantwana. Uma ngase umntwana wakho ethi mama sengifuna ukukholwa, sengifuna ukukhonza uNkulunkulu, ungamchazela uthi uNkulunkulu ukhonza kanjani, awuchaze njengomuntu okholiwe ongumKristu. Ngathi lo mntwana wakho ukuze uthi ukusekhonza uNkulunkulu ungathi ngamtshela ukuthi akenze njani. Ubuza kuwe njengomzali ukuthi manje ngifuna ukukhonza uNkulunkulu, mama uNkulunkulu ukhonza kanjani, ungathini kuye? Ngingamphendula ngithi mntwana wami uqala kufanele uhloniphe umzali wakho okuzalayo, ungabe ubaba nomama ngoba abazali baba babili. Aqale ahloniphe ekhaya abese dlulela ke ekuthini angene ebuKristwini. Usuqedile? Yebo. Ulungile phindele emuva. Yebo. Ake sizwe inkosazana yala ekhaya. Amakhosazana angizokuwabiza ngamagama kodwa inkosazana ezethembayo. Ake sichazele ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Uzisho igama lakho. Vela uze lapha phambili. Ya, khuluma-ke. Mina ngingathi uNkulunkulu ukhonza ngokugcina imithetho yakhe yonke yishumi. Uphinde futhi uNkulunkulu ukhonza ngokugcina imithetho yakhe. Okay, hlala phansi. Uthi umKristu ingane uma yakhe ibuza ukuthi sengifuna ukukholwa kufanele uNkulunkulu ngumkhonze kanjani, engayitshela ukuthi kufanele ihloniphe abazali bese iba ngumKristu. Angazi ukuthi uba umKristu ukwenze njani. Uthi lo mntwana wala ephila ngezwi uNkulunkulu ukhonza ngokugcina umthetho wakhe. Utheni yena uNkulunkulu? Oqala ubani uNkulunkulu okufanele simkhonze? Mama omKristu asiphendula. Ubani igama likaNkulunkulu okufanele simkhonze? Yana bo. Sikhonza uJehova. uJehova ungumalusi wami. Amen. Sikhonza uJehova ongumalusi wami. Ukhonza kanjani uJehova? Usushilo. Wena mntwana okuphendule lapha, ubani uNkulunkulu okufanele simkhonze? Khuluma kakhulu. uNkulunkulu kumele simkhonze, uNkulunkulu wadala uzulu nomhlaba wasidala, ngesihebheru ubizwa ngokuthi uYahweh. NgesiZulu kuthiwa ubani? uJehova.
Okay, niyavumelana nonke nokuthi nguJehova. Ku Exodus 3 verse 15 kuthi uNkulunkulu wathi futhi kuMose, uyosho njalo kubantwana bakwaIsrael uthi, uJehova uNkulunkulu wawuyihlo, uNkulunkulu kaAbraham noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ungithumile kini. Leli igama lami engiyakukhunjulwa ngalo ezizukulwaneni ngezizukulwane kuze kube phakade. Amen. Kusho ukuthi bobabili baqinisile ukuthi kufanele sikhonze uJehova. Ngoba leli igama elithi uJehova kusho yena uJehova ukuthi igama lami nginguJehova. Leli igama liyawubizwa ngezizukulwane nezizukulwane kuze kube phakade. Amen. UmKristu uthi ngiyotshela ingane yami ukuthi ihloniphe abazali bayo bese iba umKristu. But leli gama elithi ubese uba umKristu is too wide. Alichazi lutho. Ngoba umntwana kufanele ukuthi ebuye ebuze ukuthi umKristu umuntu onjani. UmKristu umuntu onjani. Kodwa ake sizwe yena uJehova ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. Asizwe yena ngoba sitshelwe uyena ukuthi igama lakhe uJehova, umdali wezulu nomhlaba. Ake sizwe yena ke ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. kuDeuteronomy 10 verse 10 to 12 uJehova ukhuluma kanje. Manje ke Israel, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe. That is a verb. Uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze ngawo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku ukuba kube kuhle kuwe. Kodwa yonke lento inegama elilodwa. Noma uJehova uyamesaba noma uyamthanda, kodwa umyalo wonke lowo. Kusho ukuthi uJehova ugcinwa ukhonzwa ngokugcina imiyalo yakhe. Ngoba konke lokhu esikubalile imiyalo yakhe. Uma sithi imiyalo yakhe, imithetho yakhe. Uma sithi imithetho yakhe sisho ukuthi yinto yena othena asiyenze. Kufanele ukuthi uJehova simesabe, umyalo wakhe lo. Ufanele ukuthi uJehova sihambe ngazo zonke izindlela zakhe, silandele yonke imithetho yakhe, sigcine yonke imithetho yakhe. Umyalo kaJehova, ukuthanda uJehova, umyalo wakhe uthi ngithande. Uma uJehova usumnyanya, usuphambana nomyalo wakhe. Ngoba yena uthena ngithande ngenhliziyo yakho yonke. So we have got a duty ukuthi uJehova simthande. Amen. Ebuye ethi uJehova gcina imiyalo yami. We have got a duty ukuthi yonke into othena uNkulunkulu asiyenze kufanele siyenze. Uma ethi uNkulunkulu into asingayenzi, asingayenzi ngoba umyalo wakhe lowo, umthetho wakhe lowo. So in short, ukukholwa ukugcina imithetho kaJehova. Uma uthi ingane ayibe ngumKristu awusho lutho. Ngoba yini umKristu?
ngoba igama elithi umKristu kalidefineki lingcono negama elithi umNazaretha ngoba uma ungase uthi yiba umNazaretha I can define umNazaretha kodwa mangithi yiba umKristu awukwazi ukuchaza ukuthi uKristu kuyini kodwa uma ngithi yiba umNazaretha usho umuntu one who is dedicated to God, the one whose whole life is dedicated to God. UmNazaretha ke lo. Ngamanye amazwi uma ngithi enganeni yiba umNazaretha ngisho ukuthi be dedicated to God. Ngamanye amazwi ngisho ukuthi gcina imithetho kaNkulunkulu. Awukwazi futhi ukushintsha lokho because it's a definition ongeke uzukwazi ukuyishintsha kodwa namhlanje ngase ngithi yiba umKristu what definition are you going to give yini umKristu awukwazi ukudefine umKristu ngoba nalo engaqhamuka nalokho nalo eqhamuke nalokho nalo eqhamuke nalokho nalo eqhamuke you will define it according to what you want. Kodwa umNazaretha awukwazi ukumdefine ngenye indlela ngaphandle kokuthi is one whose whole life is dedicated to God. The one whose whole life is dedicated to Jehovah. Ngamanye amazwi yonke impilo yakho uma ngabe uba umNazaretha kufanele ukuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukuba umNazaretha umuntu ogcina imithetho kaNkulunkulu ogcina imithetho kaNkulunkulu othanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke nangomphefumulo wakhe wonke. That is a definition of umNazaretha. Angiyazi definition yomKristu. No umKristu ngeke ezekwazi ukudefine ukuthi umKristu yini. Deuteronomy 5 verse 29 uthi uYeshua uJehova sengathi kungaba khona kubo inhliziyo enjalo ukuba bangesabe bagcine njalo yonke imiyalelo yami kube kuhle kubo nakubantwana bonke kuze kube phakade. Yes, uJehova uthi kufanele ukuthi simesabe bese sigcina yonke imiyalo yakhe. Ngithena ke uJehova ungumsindisi wabamkhonzayo. Ngamanye amazwi uJehova ungumsindisi wabagcina umthetho wakhe. Omunye ke wayesengikhothela uJesu. But okokuqala uJesu is not an independent person. Makukhulunywa ngoYeshua. Kodwa uJesu angazi ukuthi inhloboni yomuntu. Kodwa uYeshua isithunywa sasezulwini. uYeshua umprofeti kaNkulunkulu. Kodwa angazi ukuthi uJesu yini. Kodwa if by uJesu means uYeshua wayesindisa abantu ngenhloso ukuthi bembone ukuthi unamandla kaNkulunkulu vele ezulwini. Amen. Ngakho ke awukwazi ukuthi uma ukhuluma ngoYeshua bese uthi uYeshua waye ebasindisa abantu noma ngabe banezono. Ngoba inhloso kaYeshua yokusindisa abantu kwakuwukuthi bebone ukuthi uvela ezulwini, bebone ukuthi uthunyiwe, bebone ama-powers akhe. Kodwa we don't have to check ama-powers kaNkulunkulu. Ngoba siyamazi uNkulunkulu ukuthi usomandla.
uNkulunkulu wakwazi ukuthi abantwana bakwaIsrayeli ehambe nabo for 40 years kwehla ukudla ezulwini bedle. So ayikho into uNkulunkulu ongeke eyazi. Kodwa okubalekile kuNkulunkulu ukuthi thina samukelekile yini kuye. Angazi noma nayizwa lento engichazayo. Into ebalekile uNkulunkulu ukuthi thina esikwenzayo uyakuthanda yena uNkulunkulu, uyakwemukela yena uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi ngikhonzwa ngokugcina imiyalo ngokuthi ukugcina imiyalo yami, uma mina sengigcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba eyibhalile, ngiyakwazi ukubona ukuthi ngihamba ngendlela. Ngiyakwazi ukubona ukuthi ngihamba ngendlela. And the only way ukuthi ubone ukuthi uhamba ngendlela ukuthi uthi mangabe usenkingeni ukhuluma noNkulunkulu bese uNkulunkulu akusize. That's the only way ukuthi ukwazi ukubona ukuthi ngihamba ngendlela kaNkulunkulu. Ngoba uthi uNkulunkulu ku-Isaiah 59 verse 1 uthi bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayenzima ukuba ingezwa, kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kimi ukuba angezwa. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, kepha ububi benu obunahlukanisile noNkulunkulu, izono zenu ezibusithile ubuso bakho kini ukuba angezwa. So kusho yena uNkulunkulu ukuthi mina uma ngabe ukhuluma nami ngingareact positively, hayi ukuthi kangizwa, kodwa isono sakho esenza ukuthi ngingezwa, ukuhlubuka kwakho uNkulunkulu okwenza ukuthi uNkulunkulu engakusizi uma ngabe uhluphekile. Lokhu kukhuluma akusho mina, kusho yena uNkulunkulu. Ngakho-ke awukwazi ukukuphikisa lokho ngoba kusho yena uNkulunkulu ukuthi isandla sakhe asifinyeziwe ukuba sikusindise, nendlebe zakhe hayi ukuthi zivalekile ukuthi engakuzwa, kodwa inkinga ikuwe, ayikho uNkulunkulu. uNkulunkulu engakwenzela noma yini ofuna ukuthi ekwenzele yona, kodwa inkinga ikuwe. Ukumhlubuka izono zakho ezenza uNkulunkulu engareact positively ngokucelayo wena. Kwesinye isikhathi siyayithi masihluphekile sikhala uNkulunkulu, uNkulunkulu ajabulele khona lokho kuhlupheka kwakho. Do you know that? Ukuthi uNkulunkulu, there is a time lapha oyaye ejabulele ukuthi uyahlupheka.
ngiyafisa ukuba ke sifunde incwadi yezaga. Izaga zokuqala. From verse 27 to 33. Lapho kufika isiphethuphethu esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso. Nenhlekelele yenu ifika njengesivunguvungu. Nalapho inhlupheko nosizi kunehlela, khona bayokungibiza kodwa angikuphendula. Bayakungifunisisa kodwa ngeke bangifumane, ngenxa yokuba bazonde ulwazi bakhetha ungamesabi uJehova. Nkulunkulu uthi lapho kufika isiphethuphethu esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso. Nenhlekelele yenu ifika njengesivunguvungu. Nalapho inhlupheko nosizi kunehlela, khona niyakungibiza kodwa angikuphendula. Niyakungifunisisa kodwa ngeke ningifumane, ngenxa yokuba nizonda ulwazi animesabanga uJehova. Manje na ke uma esethi umuntu hayi uJesu wayesindisa abantu, umbhedo lo akakhulumi lento engiyikhulumayo. Ngoba lapho uJesu wayefuna ukuprove ukuthi uyakwazi ukusindisa. Kodwa lapha noma imuphi umuntu mayesenkingeni ufuna uJehova, ngoba vele siyazi ukuthi uJehova uyakwazi ukusindisa. Kodwa iquestion ukuthi wena uyiphathe kanjani kuye. Uthi ke uJehova bayokungibiza kodwa ngeke ngize ngisabele. Indeke lencwadi anoyifunda izaga zokuqala, izaga isahluko 1 from verse 3 kuze kufika ku-33. Uzwe ukuthi from verse 24 kuze kufika ku-verse 33. Uzwe ukuthi uNkulunkulu kukhona abantu abayizitha kuye, ngangokuthi uma bevelelwa ukuhlupheka uyajabula. Kubhalwe eBhayibhelini ukuthi kunabantu oyayethi uNkulunkulu uma behlupheka bese bembuza bese enajabula ethi uyalunga, uzumbuze njena wazini ngami. Yayisho njalo ingilosi kithi ethi bonke abantu makuvela inkinga babiza uNkulunkulu, bazini ngoNkulunkulu. Kufanele bemazi uNkulunkulu mhla behluphekile, kodwa mhla beneme bekhohlwa uNkulunkulu. uNkulunkulu unaka abantu abamesabayo. uNkulunkulu unaka abantu abagcina imithetho yakhe. And leonto is not a belief, is a fact. It's not a belief. Ukuthi uNkulunkulu unaka abantu. Uthi ushembe ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayi ukuyamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Kusho ushembe ukuthi uma ngabe singamdumisi ngokugcina imithetho yakhe, angeke yamukele imithandazo yethu, angeke akwamukele ukucela kwethu, angeke akwamukele ukudumisa kwethu. Uzesho njalo kuverse 3 uthi mesabeni uJehova nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi.
ukudumisa kwethu, ukukholwa kwethu kuncike ekutheni uyamesaba yini uJehova, kuncike ekutheni uyayigcina imithetho yakhe owayiletha emhlabeni ngoMose. And this is very specific. Angakho ukuthi kufanele uthi nje ngiyagcina imithetho kaJehova. Yiphi le mithetho kaJehova ukhuluma ngayo? Kufanele kube imithetho kaJehova owayiletha uJehova la emhlabeni ngenceku yakhe uMose. Uma wenze njalo ke ukudumisa kwakho, ukukholwa kwakho, yonke into uma uthi eqondene nokuthi uyakholwa, yikholwa ngoba ugcina imithetho kaJehova. Yikholwa ngoba ulandela okushiwo nguJehova. Awukwazi futhi ukuthi ukujike lokho uma ufuna ukuba ube ngaphansi kwaJehova. Awukwazi ukuzakhela okwakho. Njengoba kade ngisho nje kulo nkosikazi ukuthi uma uthi iba ngumKristu, what do you mean? Ngoba ukukholwa is specific, ngoba uma ungakholwa uzolahlwa. Kodwa kufanele ulahlelwe into oyizwile ukuthi kuthiwani. Kufanele ukholele into oyizwile ukuthi uthiwani. uNkulunkulu uba yisitha somuntu ongawugcini umthetho wakhe. Usho njalo umyalelo mdingo ka3 imiyalelo eyisho ukuthi labo abangayigcini imithetho kaNkulunkulu bayizitha zikaNkulunkulu. Njengoba beyizitha zikaNkulunkulu uze ehlisele isiqalekiso esizukulwaneni sesithathu nesesine sabamzondayo. Uzondwa kanjani uNkulunkulu? Uzondwa ngokuthi ungawugcini umthetho wakhe. Kusho njalo. Umanje ungawugcini umthetho kaNkulunkulu uyisitha sikaNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu ushaya ezeshaye isizukulwane sesithathu nesesine sabamzondayo ngokungawugcini umthetho wakhe. So kufanele wazi ukuthi uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu uyisitha sikaNkulunkulu. Kodwa uma ugcina umthetho kaNkulunkulu ungumntwana kaNkulunkulu. Noma kanjani. And that is the teaching okufanele onke amakholwa emhlabeni bonke abantu abafuna ukungena ezulwini be-understand. Ngoba apart from anything kwafika inglosi iphuma ezulwini yazohlala nathi yasifundisa lento. Practically yazosifundisa ukuthi uma nifuna ukuya ezulwini yenzani lokho nalokho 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 nalokho. Kwaba likhodi nakithi. Kodwa sathi nasiwenza. And ngendlela inglosi eyasifundisa ngayo we are able to prove ukuthi uNkulunkulu ungakithi. We are able to prove that. Uthi uShembe uma nigcina uma ngaso sonke isikhathi nilala nigcina umthetho kaNkulunkulu. Bothi ekuhluphekeni kwethu bese siyambiza uNkulunkulu bese uyayilalela imithandazo yethu ngoba uyayilalela ngoba sigcina umthetho wakhe. And I can shortcut. Uthatha iminyaka almost 2 yaze yagcina ku3 kwafika i-coronavirus. Yafika yabhubhisa abafundisi, yabhubhisa abayinyanga, yabhubhisa yonke nje into. Abantu bathandaza, abantu benza yonke into. AmaNdiya kwelinye izwe aze abulala izithixo zawo. Ngoba bathandaza bethandaza izithixo lutho i-coronavirus yalokhu ithi ngikhona.
wonke umhlaba ngisho ko Italy lapho kuthiwa khona ikomkhulu enkulu yamaKristu yaqala khona iCoronavirus yabhubhisa nala eSouth Africa yabhubhisa ingakhethi noma ngabe umfundisi noma ngabe usister noma ngabe yini kwavele konke nje yashaya iCoronavirus. Kodwa ingilosi yayisifika ithi kithi celane kuNkulunkulu nicele uphawu lolu uNkulunkulu owalinika abantwana bakwaIsrayeli ngoba kwaIsrayeli kwafa onke amazibulo noma amazibulo einkomo noma awembuzi noma ngawabantu noma awenkosi konke nje ongamazibulo kwafa eGibhithe kwaze kwafa ngisho inkosana kaFaro ngishawa inkomo ngishawe inkukhu ngisho awembuzi manje uyizibulo uyakona. Kodwa labo ababe nophawu lukaNkulunkulu bephakathi kwelukhuza kwesizwe saseGibhithe bona basinda. Ithi-ke ingilosi celani uphawu lwabantwana bakwaIsrayeli. Ngisho amaNazaretha kwaginqika ngisho abafundisi. Kwangasebenza ukuthi sinoNkulunkulu. Kwangasebenza. Ngoba kwase kufanele usho ukhulume ngoNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Njengoba nje ekhuluma umkhokheli esenethi asesabe uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu ongeke elinganiswe ngisho nendodana namadodana kaNkulunkulu. Ake ningivulele leyo ncwadi bese nibuyisa lapha. Noma ifunde umfundisi. Le ncwadi ifunde umkhokheli ekuseni. Amen. Incwadi yamaHubo 89 kusuka evesini lesihlanu kuya kwelesikhombisa. Izimangaliso zakho Jehova ziyadunyiswa ngamazulu, ukuthembeka kwakho ebandleni labangcwele. Ngokuba ngubani osemafini ongalinganiswa noJehova na? Ngubani phakathi kwamadodana kaNkulunkulu ongafaniswa noJehova na? uNkulunkulu uyesabeka kakhulu emhlanganweni wabangcwele, umelwe ukuhlonishwa yibo bonke abangakuye. Amen. Amen. Le ncwadi sinikezwe uNkosazana, sinikezwe ingilosi ukuthi ubani ongalinganiswa noNkulunkulu noma ngabe usemafini noma abe usezulwini, ubani ongalinganiswa noNkulunkulu noma ngabe engabizwa noma abantu engabizwa ngendodana kaNkulunkulu kodwa engalinganiswa kanjani noNkulunkulu. And lento sihlale sishumela sonke isikhathi noma abantu ubatshela ukuthi no lento enikhuluma uniyabheda, akho ndodana kaNkulunkulu engalinganiswa noNkulunkulu, akho umuntu osemafini ongalinganiswa noNkulunkulu. Manje nakusho incwadi la esinikezwe ingilosi ukuthi nansi ingilosi inansi incwadi. Siyafunda thina la, sifundiswa ngokwasezulwini. Amen. We always tell people ukuthi ayikho indodana kaNkulunkulu eyodwa. Ngalesikhathi wayengakafika uJesu. Kodwa ithi le ncwadi imaphi amadodana kaNkulunkulu angalinganiswa noNkulunkulu? Imaphi? Akekho. Thina sifundiswe ngoNkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba, ngoba lawo madodana kaNkulunkulu akayona umdali wezulu nomhlaba.
nalabo abahlala emafini noma bengathiwa zingilosi noma yini abawona umdali wezulu nomhlaba. Uthi ke lapha le ntshubelo ithi lenkulumo ithi ubani noma ngabe ungaqhamuka amadodana kaNkulunkulu noma ngaqhamuka abasemafini ubani ongalinganiswa noNkulunkulu. Thina ke lapha sifundisa ukuthi sidumise lo kaNkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba. Amen. Kuthema ngabe sebehluleke bonke abantu. Yathi ingilosi cela nophawu. Lolu phawu luzoprova ukuthi ngempela uma nikhuluma noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uyanizwa yini. Uma nigcina umthetho wakhe uyanizwa yini. Sacelo yathi ingilosi celelani nemndeni yenu eseduze kwenu ukuthi akangababikho nje umuntu kini obulawa yi-coronavirus. Sayicelela thina, sayicelela nemndeni yethu. Akakho nje umuntu owake weza kimi wakuleli bandla wathi sengifelwe udadewethu, sengifelwe umama, sengifelwe ubaba kunjani. Sonke angiphathi ke thina kuze kube manje njena sizwa ngendaba ukuthi kwake kwaba khona i-coronavirus ifana nokuthi sasikwelinye izwe. Ifana nokuthi sasikwelinye izwe. Ngoba indaba yokuthi siyayazi i-coronavirus siyazi ngoba sahleli nabo laba bantu, but otherwise ngabe kufana ukuthi asiyazi. Ngoba akakho umuntu wakuleli bandla owakwabulawa yi-coronavirus. Bafa bonke, namaNazaretha afa, nabathi banoNkulunkulu bafa kwafana nje. Kodwa thina ebesikhonza uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba akhona oyedwa umuntu kithi ofile ebulawa yi-coronavirus. Ingilosi yasiprovela ukuthi lo Nkulunkulu engimlethe kini uNkulunkulu owumdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omdali wezinto zonke. Asikho kwasifo esingakwazi ukulihlasela mayesethela uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba musana ukufa. Akakho umuntu lapho wakwafa. Amen. Noyedwa. Ngikhuluma ke ngento bonke abantu abazoyi-understand ngoba i-coronavirus ibulala wonke umuntu emhlabeni wonke. Akakho umuntu ongathi akayazi i-coronavirus. Mhlawumbe ikhona ezinye izifo ngathi ezike engaba se-South Africa, mhlawumbe besezweni elithize noma ezweni elithize. Kodwa i-coronavirus yabulala bonke abantu emhlabeni wonke. Yabulala kwabafundisi, yabulawa kwanyanga, yabulala kwani. Kodwa thina saphila ngoba sikhethe uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Amen. Akucinanga nge-coronavirus. Ziningi izinto lapha esikwazile ukuyivimba ngalo uNkulunkulu wethu. Ziningi. La kuleli bandla bekujwayele ukuthi njalo makumhlangano kube khona umuntu ohamba emhlabeni, futhi kuhamba umuntu omgcotshwa njalo yonke iminyaka. Kodwa yafika ingilosi yathi hayi sekwanele manje. Celani uNkulunkulu ukuthi engabe sabakhona umuntu ohambayo emhlabeni ngomhlangano. Futhi celani ukuthi ningafi nibancane. Lokhu ingilosi yasitshela akakho omnye umuntu oseke wafa ngomhlangano. Letha loni omgcotshwa akakho. Amen. Futhi akakho umuntu lapha kithi oseke wafa nje kalula emncane ngaphandle kwalo besanda kukholwa bengamazi nokumazi bekuthiwa ubuthelezi. Uyena yedwa futhi bengakamazi nokumazi. Kodwa njena akakho umuntu phakathi kwethu oseke wabulawa wavele wafa nje kalula. And therefore njengoba silapha sine confidence yokuthi asizukufa kalula.
ngoba sihleli nomuntu wasezulwini osifundisa izinto abantu basemhlabeni abangazazi. Amen. Manje na ke besethi umuntu hayi noJesu wayiphilisa, hayi no Shembe wayiphilisa. Yesu Jesu uvele ezulwini wayengawaphilisa abantu. Kodwa lokho kuphilisa engikhuluma ngakho akufani nalokho kuphilisa okukhuluma ngoJesu. Akho muntu la emhlabeni engathi engaya kuye ngithi philisa yonke imindeni yakithi. Philisa bonke abantu abomndeni wakithi. Bese ivele leyo nyanga ithi hayi abaphile bonke abantu bakini. Noma kuvela umprofeti othize ethi hayi abaphile bonke abantu bakini. Umdali wezulu nomhlaba kuphela owazi ukuthi uma ngithi bonke amaNazaretha kaNkuluNkulu ngicela ukuthi ephile, bese vele onke amaNazaretha kaNkuluNkulu ephile. Umdali wezulu kuphela nomhlaba kuphela wenza njalo, ngoba umdali wezulu nomhlaba wazi yonke into. Mase ngithena onke amaNazaretha kaNkuluNkulu akangafi, ngeke afe. Angidingi nokuthi kuze ngikwazi ukuthi ukhona umNazaretha kaNkuluNkulu ukuthi lapha ukhona umNazaretha kaNkuluNkulu onjani. Manje sengithela uNkulunkulu amaNazaretha kaNkuluNkulu ngicela ukuthi engafi. Nginikele uNkulunkulu ngithi ngicela ukuthi amaNazaretha kaNkuluNkulu engafi. Angeke befe. Kodwa akakho umuntu emhlabeni ongakhuluma leyo nto. Umuntu angangiphilisa mina as individual. Yes, noma imuphi umuntu noJesu engamphilisa as individually, noShembe engamphilisa individually. Kodwa uShembe noJesu akuyona into engayiqhathanisa nalento engikhuluma. Sengisho uShembe ngempela ke. Ngoba uShembe umprofeti uyilokhuza uyisithunywa sikaNkuluNkulu. Ngikhuluma ngoShembe oyisithunywa sikaNkuluNkulu. Ngikhuluma ngoYeshua oyisithunywa sikaNkuluNkulu. Ukuthi uShembe ubaba omkhulu wathi akakho umuntu oyiNazaretha oyoshawa inyoka efe. Ake kwasho ubaba omkhulu lo. Nangempela angazi noma manje useyafa yini. Kodwa sikhule thina umuntu oyiNazaretha engashawa inyoka efe. And sasiphile endaweni zeinyoka. Mina umfowethu ongelamayo yamshaya inyoka ngafika ekhaya sengimthwele. Kodwa abazali bami umama wakhipha u14 elokhuzeni okhalo wambopha ngawo kwenziwa umthandazo waphila. Amen. Baningi abantu lapha kuleli isonto abakwabe omunye wathi uyahamba kwavele kwavuka imamba yama phambi kwakhe wathi awe Shembe, awe Shembe, awe Shembe 3 times. Ethi weShembe baleka. Wathi selele inyoka yathi umbulaleleni sifika kuwe ngephupho. Mina ngivuke ngoba ungithusa. Manje na ulokhuza usumbulele sengifile. Wathi mayihamba eyalapha bivuke khona wayifica ibhuzi impukane isinqamuke 3 times. Sinqamuke 3 times. Thina asibulawa zinyoka ngokwazi kwami. Ubaba omkhulu wathi umuntu oyiNazaretha akakubulawa inyoka. Kodwa ngicabanga ukuthi sesiyafa manje ngoba ubaba omkhulu wayekhuluma amaNazaretha afana nathi nje. AmaNazaretha ayazi indaba kaNkuluNkulu. Amen. Manje ke ngizama ukunitshengisa ukuthi uNkulunkulu uma ngabe umkhonza uba umsindisi wakho ngempela. Kodwa lokhu kwenzeka kuphela kubantu abamkhonzayo uJehova. Uma ungamkhonzi hayi akhambi kahle. Manje kukhona ke abangiphikisayo.
Bangibhekisa ngakhuluma nje ukhuluma. Banjela ngoJesu ukuthi hayi uJesu wayebaphilisa abantu. Angazi noma ma benjela ngoJesu uJesu mkhulu kunoJehova. Banenkinga abantu abangafundiswe ilutho. Yabo. Ngoba kufanele ngabe umuntu ophila ekhanda uyesaba. Uma ngikhuluma ngoJehova bese ngizomphikisa ngoJesu. Lokho kuchaza ukuthi lo muntu ingqondo yakhe ayiphilile. Ngoba ungamphikisa kanjani ngoJesu ngikhuluma ngoJehova. Njengoba silapha nje sifake lemchilo yamasaka. Mhlambe sekukhona abanye phakathi kwethu abangasayithandi. Ayizilokho sifake semchilo yamasaka. Kodwa at the same time uma ngase eyikhumule lomchilo yesaka besefa. Ujehova ufuna ukuthi ephile kodwa engamkhonzeli uNkulunkulu. Satshelwa ingilosi ukuthi njalo ngesabatha njengamanje sifake umchilo wamasaka. Lo mchilo wamasaka ngawo sikhumbuza uNkulunkulu ukuthi sisesililweni kunesifo esibi. Hayi ukuthi sihlobisile nje ngomchilo wamasaka. Cha, lo mchilo lo wamasaka esufaka ngesabatha in particular. Isabatha ilapho khona uNkulunkulu osuke ephakathi kwethu. Uma ebona lo mchilo wamasaka uyayikhumbula ukuthi konke laba abantu bazilile. Konke laba abantu bayacela ukuthi le coronavirus ingababulali. Laba bantu bayacela ukuthi zingababikhi izifo ezibabulalayo. So lo mchilo wamasaka kithi uneminingi. Ngawo sizilile. Ngawo siyacela kuNkulunkulu ukuthi lokhu kufa okukhona kubantu kungahleli kithi. Lo mchilo wamasaka sawufundiswa ingilosi. Akuyona into ezivele asihlobisile ngawo kodwa siyalila. Kodwa yathi ngoba namhlanje nasakwazi ukuthi sifake ilokhuza umlotha ekuseni namhlanje akasakha amasaka amakhulu. Tholani nje umchilo wesaka ozoba isimbolo yokuthi nilindile, nizilile, nizilele lesi sifo ukuthi singasehleli. Ilokho sinikezwe ngaleso sizathu. Ngakho ke imfundiso yami yanamhlanje ithi ukuhlanganisa konke ithi ngenxa yokukhonza uJehova siyosinda kuzo zonke izinto ezizinhlupheko ezingase zisehlele. Siyosinda nje ukukhonza uJehova. Amen. Ikhona ke ngithi uJehova usindisa abamkhonzayo. Uma uJehova engamsindisa abamkhonzayo kwenzeke kanjani ukuthi bonke abantu emhlabeni befe kodwa kusale thina sodwa singafi? Bonke abantu bethandaza. Bonke. Njengoba ngisho ngithi abanye amandiya aze abulala izithixo zawo ngoba zinga-react positively kulento abayicelayo. Ngisho emabandleni ethu bekwenziwe imithandazo kwenziwa yonke into kodwa bafa. Kodwa bafa. Ayikho thina into esingayicelele. Ngisho ikhukhula lezi akukho umuntu kithi okwabulawa isikhukhula. Akuzokubalula lokho. Ngoba yini sikhonza umdali wezulu nomhlaba. Amen. Sikhonza umuntu owazi yonke into. Thina okwethu kumkhonza nje. Okwethu kumkhonza nje. Nkosi yethu simakade seme
Inkosi